kuyinhlangano ezingene ekholelwa ukuthi abokufika abalapha namaphepha abagodukise kwemazwe abo ngaphandle kokuqanasa uhulumeni lokho sedimanda kuyena. Illegal migration ithi abafika abalapha abangenamaphepha yibona abaletha ukuthi inhlalo lekuthiwa infrastructure ibe nengcindezi lapho sibona khona bakunemvula kugcwala amanzi emgaqweni imoto engabe isahamba lapho sibona khona udoti ngoba nje usumningi noRespect nabasebenzi babathi abamqoshi kwenziwa abantu bokufika abangenamaphepha ukuthi udoti bemlinda ngalo noRespect. Thina njengoba umkhandlu usuphendwe ngcindezi yokuthi amanzi afunakala emphakathini asemaningi kanye nogesi odinga umphakathi usumningi ngoba sibona ngokuba no-load shedding yingoba kunabafika abalana abangabaliwa abangaziwa and nogesi awutshontshile. Sithi lapho sobala yingaki nizokhokha ugesi ngoba thina abantu balapho bokuzama bathina nogesi insuku zasa. Sifuna ukuthi umkhandlu uyoqala ngeSomalia uyocheck ukuthi bangaki abantu abakhokha ugesi. Ey'bhedlela nasemakliniki ngoba sifika khona ngelayini abade akwenziwa yini abantu bokufika bengenamaphepha. Kuthathi abalobu ukuze ubonise usista noma inesi noma udokotela kodwa wofika uyangena nje angenela ngaphambili. Sithi bafowethu sizwile ngokuhulumeni wezwe lonke ukuthi isibalo sabantu abangasebenzi sesenyukela ku-43% mabehlombiselwe. Thina siyazi ukuthi abantu abangasebenzi bano-60%. Sithi lokho-ke kwenziwa abantu bokufika abalapha abangenamaphepha. Abanye babo baphutha ogogo bethu ukuthi bathunga amaphilifa kanye namaphilocase emqamelo. Sithi abanye babo baphutha obhuti bethu noma mine bethu ekade bengoplamba sekuyibona oplamba. Sithi bafethu uhulumeni akulungise lokhu. Sithi aphuma ikolakala kungena umuntu. Osisi bethu kade benuka kahle i-state back ne-state up ne-state side abasenuki sekunamakolekele. Sithi mhlaka-30 nakufithi isaluni ngenamuntu ngeke usebenze. Sineyindezi bezokuphepha sekuyenzeka la eSouth Africa ukuthi kubulawa umuntu kuphele ku-10 years kungaziwa ukuthi ubulawa ubani. Lokho kwenziwa ukuthi abokufika abangenamaphepha abangaziwa ka-Home Affairs yibona abeza lapha bafika benza lobo bugebengu ngoba iningi labo ebazweni abangamasosha aqeqeshiwe. Sithi iy'ngane zakithi